Sanibonani bafowethu, sanibonani. Lo libingelelayo lusanda umfana wakhumalo, umfana webhola. Bathi ibhola elincane kodwa inkulu. Bafowethu ngizonithulela na umsebenzi wami omusha shasha. Abazane bebhola. Kade nilindile ngiyakhumbula bafowethu abantu bengibhalela bethi ndoda umsebenzi kanti wenza njani? Ndoda kade sikulindile. Ufuna lento kabakayihlo. Yabona befuna lento kababa kodwa bafowethu umsebenzi usukhona njengamanje. Ngoba nje ngizonethulela bafowethu ngizonethulela nalo icwecwe elisha abadlwane bebhola okumsebenzi bafowethu omuhle kakhulu. Ngiyanithembisa futhi bafowethu kulokhu ukuthi ayi bafowethu impela ngiyokhala impela niyophuma ngisho inyembezi bafowethu inhle into engiyenzile ngibambisene nabanye abafowethu abangisizile inhle kakhulu bafowethu. Ngiyathemba futhi ngizothokozela umsebenzi lojabulele kodwa kusekuncane lokho engisakwenza. Manje ngisaveza ubumina ukuthi mina ngubani ngenza okwami futhi oqhubile nami. Ngiseza kwemzobe sengikopisha noma ngilingisa ukuthi ngenze ukuthi. Okwamanje bafowethu ngisaqondele nje ngalokwami. So bafowethu ngiyathemba ukuthi ngizothokozela umsebenzi bonke ama-digital platform uzobutholakala bese azobe khona ama-USB ukhona i-CD yonke into bafowethu izobutholakala. Bafowethu mawufuna umfana webhola ulusanda inamba engitholakala kuyo 066 570 9935 bese ku Facebook ipage bethu original page ngoba maningi bafowethu abantu abayibiza ngami ibhola elincane SA. Muzosearcha nje ibhola elincane SA bese ku TikTok ulusanda ibhola elincane Khumalo, ku Instagram ulusanda ibhola elincane Khumalo. Abafisa mhlawumbe ukungiqasha uyangithola enambeni ethi 066 570 9935. Ngiyabonga kakhulu bafowethu.